Ngikama ngubhaka isibongo wanza bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphakude kwehine. Ingqwele ephuqa imithi abafokazana ngotholo lodwa likametshisi ithuluza ngihambe nina ngifice ensimini. Uxama uxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadogwadwa ikhulule. Ngumfaka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathe lenkosazana. Ngathini mina bathini bona kunjani makunje? Namhlanje ngizokhuluma ngesibhicongo esenzeke la eThekwini senziwa olwandle lithatha abantu. Ukuprotecta abanye abantu ngeke ngikhulume ngijule ngizoyikha phezulu le ndaba ngeke ngijule ngoba mangingajula ingaba serious kakhulu ngeke ngijule kodwa mzwane siyisodwa nabantu abanomakhandakhanda ngiyobachazela in details ukuthi bekwenzakalani eThekwini njengoba ulwandle kwenzeka leyanto kwenzakalani lithatha abantu bathathelwana abantu kuthini yabo kodwa nje ngithi kuyona yonke imindeni elahlekelwe abangani nehlobo sithi dudu kuleyo ndawo ngizoyikha phezulu bona bonke nje abalahlekelwe abangani nehlobo abathathwe ulwandle mina njengoKing Bhaka ngithi ayiduduzeke ihlobo ubhlungu ngendlela ekwenzeke ngakhona ubhlungu siyalazi vele ulwandle ukuthi mina ngiyazi ukuthi olwandle kwenzakalani ngake ngabafundisa abanye ngathi amandla olwandle akuyigagasi ngakhuluma kakhulu ngaleyonto amandla olwandle akuyigagasi igagasi elinamandla igagasi eliyingozi igagasi eliphathiswayo ungalibona liza le igagasi ungalinaki kanti akulona igagasi ipower into ephilayo kodwa othi mawuyibuka izenza igagasi ingakho malizokuthatha ulwandle kube ngathi uyashokheka kwesinye isikhathi kwenzeka lento eyenzeka lapha eThekwini ake ngibanxusa abantu ngoba kubona bonke abantu abanomakhandakhanda abangilalele ake ngibanxusa abantu ngiyacela bandla eNingizimu Afrika nani umhlaba wonke uma niyolwandle uphatheni u2 rand ngiyacela uphatheni u2 rand nje before ungene emanzini ubhukude qala uphonse u2 rand u2 rand usho iconnection yakho nolwandle uphatheni u2 rand iconnection yakho namanzi uphatheni u2 rand unomakhandakhanda ayike wenkunzi-ke lapho uphathe umakhandakhanda mawuyolwandle uhamba ney'ngane uhamba nomndeni mawufika khona ufake nje ama-drops ufake i-drop nje ukale ngesivalo noma kunestopper phakathi amakhandakhanda uthi nje 3 drops noma ukale ngesivalo uphothe ngesivalo is up to you lapho nizohloniphana nolwandle and makhulu ama-challenges azofika njengoba kuza u-2023 ayeza nama-challenges angazi ngikhuluma into engekho ngokuhlukahlukana kwakhona 2023 ayeza ama-challenges azoqhakambiswa yini ama-challenges angikhuluma into engingayazi njengoba kwenzeke lesibhicongo abantu bathathwa ulwandle abantu abaningi sebezolisaba ulwandle sebezolisaba abantu abaningi ulwandle ama-officials azoke athi liyavala ulwandle
azoba nenkinga lawo azothi avala ulwandle, awanawo amandla okuvala ulwandle ukuthi abantu bangakwazi ukuya. Abanye bazolisaba, abanye bebevele belisaba ulwandle, ekade bevele belisaba ulwandle sebezolisaba kakhulu, ekade be-reluctant sebezosaba, ekade benesibindi esikhulu bazoba nesibindi esincane masekuyiwo ulwandle. Ngenkathi sekwenzekani usulisaba ulwandle, uzobe sewusaba idalwa zakho ezisolwandle, uzobe sewusaba amandla asolwandle. Ngenkathi usuwasaba amandla asolwandle kuzokwenzakalani lapho? Isimo, ngoba niyathanda nithandi umuntu uyafuneka olwandle, ngoba olwandle ila kukhona khona idalwa ezinkulu zabantu, ila abantu bephila khona emanzi. Ukhumbule amanzi anamandla okunayo yonke into emhlabeni. Into enamandla amanzi lemhlabeni. Amanzi anamandla amanzi. Yingakho idalwa zomuntu ezinamandla kuba yidalwa zamanzi, ngoba amanzi wona namandla. Njengoba abantu bezolisaba kulwandle, then amandla asemanzini azolwa, bengabe elwa kuzokwenzeka into engajwayelekile ezweni. 2023 ngizobona. Kufana noma uyindoda uthandana nomuntu wesifazane owasabaya amanzi. Uyawasaba amanzi umkakho, maye emanzini nje eyolwandle uyaqhaqhazela kafuni nokusondela. Lapho ama-challenges eninawo endlini nezinga lengxabano, njengoba ewasaba amanzi lo wakwakho, izinga lengxabano endlini liphezulu. Ngisho ungayiduduza uthi hayi king anginjalo, kunjengoba ngikutshela umuntu wesifazane beke wasaba kakhulu amanzi, neconsi lasendlini nengxabano nomsindo usendlini uba mkhulu, ngoba yindaba akukho la wehliswa khona. Kanti amanzi ayakwazi uma ungena emanzini ayisuse lemoya elwayo, awehlise umsindo, asilawule isimo. Njengoba abantu bengeke besaya emanzini, inkinga ezovuka emndenini yabantu ziningi kakhulu, inkinga ezovuka kwi-country ziningi kakhulu, ngoba yindaba zizobe zingasasebenziseki ngwasemanzini. Yini bengebaya emanzini abantu basathukile, abantu usathukile uhulumeni. uKing Bhaka mina ngizoya, mina ngoya, mina mangiya khona ngeze ngingene phakathi ngizoya nje, ngizoya mina. Mabe livala King Bhaka ulwandle, mina ngingena livaliwe vese. Nangesikhathi se-COVID angaze ngivalelwe mina, angakaze ngivalelwe mina. Phela mina ngunogwajobhajwa ekhulule, angivaleleki nje mina, nguqamba ngawuvinjelwa, angivaleleki nje mina. Akekho umuntu engingathiwa uhulumeni uvimbile sekuvinjelwe noKing Bhaka, cha. Mina nje ningavimba niqede ningibona sengiyiphakathi emanzini, angivaleleki nje mina, angivaleleki nje. Isikhathi COVID ku-level 5 mina ngangisebenza emanzini. Nalaba futhi abanomakhandakhanda ngizocela nje bangalokuthi bawasaba amanzi. Amandla amakhulu alapha emanzini, umakhandakhanda ulapha emanzini, power ilapha emanzini. Njalo ngifike lento ngizoyichaza kahle ukuthi abalindeleke abantu 2023 ama-challenges azothi ukunyuka, kodwa kulaba abanomakhandakhanda hayi badla ngeke baze ba-affected. Gcwala ungitshele uma unomakhandakhanda ngeke u-affected. Ithina phela esiphethe kulento zasemanzini, imina oyindlondlo enamakhanda amabili elisithathele inkosazana, yimi engiyi-understanda A to Z. Ngomhla ka-31 bengabe bonke abantu sebela abanomakhandakhanda nabangenawo, ngiyocela ningikhumbuze nithi King Bhaka ake usichazele in details ke manje bekwenzakalani ulwandle liphuma lithatha abantu. Ngiyochaza in details lana, ngeke ngichaze in details ngoba ngidabukele ihlobo nabangani abe nolwandle, ngeke ngingene kuma-details la. Mangithi nje dudu ukubona lebekhona ngiqedile la mangisho njalo, mase ngiyacacisa ukuthi kusazoba nenkinga emizini yabantu ebeyilawuleka khona izinto eziphuma esandleni, ngoba abantu bazosaba ukuyolwandle, kanti olwandle la kunempilo khona. Ngisho izingane zokuzinqatshela baziziwe olwandle, ngisho unkosikazi akade lisaba ulwandle uzoma ngaleyo nto manje kubaba athi uzwile lenzeni eThekwini, uzwile lenzeni akasayi, yabo izodala inkinga ngoba amandla asemanzini anesikhwele kakhulu futhi, kanti makhulu kakhulu futhi. Izothi mase iqala inkinga kwikhandi niyosho nithi washo uKing Bhaka. 2023
Ngimthanda njengemali ngixolisa ungangeni izolo kunomsebenzi okade ngikwenza odle waze wadla nesikhathi senu. Ngixolise bandla, angilenzi iphutha makulwesithathu ngingangeni. Ngicela ukuxolisa kakhulu. Apheleleke amaphupho usuyashaya u31 sekuhlelwe zonke izinto ila ngaphakathi esigodlweni la ebukhosini kuhleliwe yonke into ihleliwe sekulindelwa abantu abanomakhandakanda nabangenawo makhandakanda u31 akuphelele kusukela ngo10 ekseni koze kulamule u12 ebusuku. During the day kuzobe kudliwa from 6 upward kobe sekubraywa kobe kunenkonzo kune-entertainment yenkonzo during the day kobe kwenziwa lokhu ama blessings yonke lento ngobe ngisebenza futhi ngobe ngisebenza kulamanzi ala ekhaya bayawazi abanomakhandakanda umehluko izinga engobe ngisebenza ngalo lobe likhulu kakhulu ngobe ngisebenza la ngobe ngiyiphakathi emanzini izinga ekuzobe abantu benqotshela ngayo 31 ingangithi ama province nama province awadelike abaqasha amatekisi baqasha amabhasi beze ngeemoto zabo yonke into isihleliwe ngisho ama parking ahleliwe yonke into abantu abasuka abako Cape Town abako Johannesburg abako Mpumalanga abako Eastern Cape abako East London uyabona abantu bonke bawonke amagumbi bako Northern Cape abadilike beze ikhaya labo leli balindelwe nje ngomhla ka31 December kothi mazithi 12 o'clock yilo ngobe sengigcotshwa khona ngokuthi angiyikhuluma into engekho ngokuthi ngoku-level 7 lokudlule bekulotshwa makhandakanda kule game kuzobe kugcotshwa mina ukuthi ngobe ngigcotshwa kanjani uyokubona ngazi uyibone ngomhla ka31 December ngo12 ebusuku ngobe ngigcotshwa kanjani mina awubonto hazi uyibone angiphela kancane ifuna ngilongibaprovela abantu ukuthi ngubani ngilongibaprovela ngibonge bandla indlela esenihlonipha ngayo ukuthi yonke into engiyishoyo iyenzeka ngicela ukuyibonga bandla ngoba abantu sebeyisholo bona bathi eKhenibhaka yakhuluma amaqiniso ngiyabonga abafowethu ngiyabonga nje ukuthi sekufike la nibona khona kodwa akubanga uhambo olulula ngiyakhumbula ngisaqala nje ukukhuluma ngangithi mangikhuluma kuthiwa uyayifosela kodwa ngiyabonga ukuthi kufike lesigaba la abantu sebebonile ukuthi angiyikhulumi into ekungeyona futhi angiyikhulumi into engizoyijika kusasa mangabe sengishilo ngathi kuzoba nje kusuke kuzoba nje mase ngishilo ngathi uzonqoba usuku uzonqoba namanje ngiyasho ngithi bonke abantu abazofika mhla ka31 bazonqoba labo bantu kumnyama kubovu yizinga engizobe ngisebenza ngalo yizinga lokuthi banomakhandakanda ngobe ngisebenza ngomakhandakanda ngalelo langa ngobe ngisebenza ngamanzi umuntu nomuntu yobethintwa isandla sami ngomhla ka31 December isandla sami esobe sithinta umuntu onomakhandakanda uyabona ngobe ngehlisa ugcobo mina kumuntu onomakhandakanda 31 December 31 December nje konakena uzothi uqala u2023 uzoqala vele usufit uzoqala vele okwango 2022 sikushiya 2022 nezinkinga zakho asisho ngomlomo siyashiya sobe sisho nangezenzo sobe wonke amabibi abexaka wonke ama challenges abekuchallenge ngo2022 sothi sithi siyowashiya ngibe ngisebenza siyobashiya ngibe ngihlisa ugcobo siyowashiya ngibe ngisebenza ngomakhandakanda siyobashiya ngibe ngiyilwa iziphi zakho 31 December lamanqaba siyobe sigqoko white bandla white nje ujabuleleni ngoba sazosebenza ngo-white angifuni ukuqamba amanga ngoba yindaba uma ngabe kusetshenzwa into enonkulunkulu phakathi kuba white baningi abantu abalobe ngibuza bethi King umakhandakanda yini into ekumele ngiyigweme ngingayidli noma ngingayenzi ngithi mina kuwena makhandakanda awugwemi lutho into oyithandayo wena yenze ngomakhandakanda into oyithanda kodwa mawungiphathele kahle upartner wakho ohlala naye endlini kobe uqedile empilweni yami ungadla noma yini oyicabangayo ngoba yindaba akukona ukuthwala umakhandakanda izinto eziba nemigomo emuningi kusuke kuyinto zokuthwala ukuthi beke wangawenza lo mgomo lento izokujikela
Yabo, enza lo mgomo ukuze ingakujikeli lento. Manje umakhanda akukona ukuthwala. Ayikho into ekuthiwa igweme. Mawufuna ukudla ingulube, yidle mawuyithanda. Mawufuna ukudla ufish, udla ufish mawuthanda. Mawufuna ukuyolala nomngakho, ungawusebenzisa ngo12 umakhanda. Uthi uqede ukusebenzisa ebusuku ngo12 ubungena phezulu komkwakho ubumnyisa. Vele kufuneka leyo nto ukuthi uthando lweni alukhule. Awukwazi mfethu ukuthi kukhulisa uthando lwakho. Kodwa kuthiwa bambisanani, kube kuthiwa ungalali nomngakho. Phela ungalali mayithi ingqinamba ungalali nomngakho. Nizoxabana nje lapho. Nizoxabana lapho anilungiswa niyakhathwa ngoba kuthiwani ungalali nomngakho. Niyaxaxaniswa lapho. Ngoba umngakho uzokathi hayi baba ngifuna inkonzo yekamela. Noma ubaba athi mama inkonzo yekamela, umama athi yindaba thiwa ngalali nawe. Ubaba useyadinwa sekuyaxaxwana endlini. Makudinwa sekuxaxwana sekunyuka imoya. Manginyuka imboya noma yini ukuthi uyayenza uyalungisa isasebenzi. Isasebenzi ngoba yindaba ngoba sisekuyaliwa. Ngoba sekuyaliwa. Once kwaba nomsindo noma yini ukuthi uyayisebenzisa iyaphazamiseka. Ngisho ungenza umcimbi ube nomsindo uwenza umcimbi, lo umcimbi uyathanda uthandi ngeke usahamba kahle. Ngisho kungashonwa ngena ngalomngcwaba noma ngeensuku zomngcwaba kuvele kube nomsindo ongalawuleki, lowo muntu enimngcwabayo uzothwebeleka. Umsindo uwodwa uattractor imoya or inviter ama spirit azofika gange arongi umsindo. Manje ngiyazisho lezi zindaba ngenhlanhla abanye abantu ziwela la kuvunde khona, abanye ziwela kugwadule. Kodwa ngiyakuthandazisa mfowethu ukuthi mangabe ngikhuluma inkulumo yami ayifice uvundile, ifice itshaleke kuwena. Mayisitshalekile ibisiyathela. Itheleni ithela imali kulomuzi, kube nemali kulomuzi. Itheleni ukuthula kulomuzi, kube nokuthula kulomuzi. Kube nokuthula kulomuzi. Ngoba ngenkathi kunokuthula idlozi uNkulunkulu bathatha indawo. Ngenkathi kuba nomsindo idlozi uNkulunkulu bayabaleka. Mase kuzabani? Mase kuzosathana. Mase kuzani? Mase ziyagebha ke ilwane. Zikhephelana ilwane, zifuna nixabane nishayane khona nizolimazana. Mase nilimazene zizothola igazi. Phela isilwane siphila ngegazi. Yabo, kwanomsindo nje ziyasondela ilwane, seyigebhela igazi. Seyigebhelikas. Yabo, mangabe ningalimazani zithi wawubheke bayekana seyiphatheka kambi. Mangabe kunoNkulunkulu, mangabe kunokuthula khona uNkulunkulu, khonani khona idlozi lakho lifunani, lifuna ukuthula ukuze licebise lomndeni. Uma ngabe lekhaya kunomsindo seningamosha imali nithi niyohlola. Ningayimosha imali niyohlola. Mangabe kunomsindo la uhlala khona musu kumosha imali yohlola ngoba lo msindo lo wena ubangayo vele lo msindo uzoyivala into zale ekhaya ngoba idlozi alizwani nomsindo, uNkulunkulu akwazana nomsindo. Into ezwana nomsindo izilwane namadimoni afuna umsindo ngoba yindaba makunomsindo kuzoliwa, makuliwa kuzolinyazwana, makulinyazwana kuphuma igazi, makuphuma igazi ziyaphuza zona kusondela izilwane. Kangimuza umuntu athi manje inkinga lendlini sekukhona into engazizwa kahle, sekukhona into ehamba phezulu kwendlu, sekukhona kodwa manje yena kanjani umsindo usudonsa izilwane zasondela. Kufana nokukhanya, makukhanya kakhulu ebusuku inhlwabusi ziyasondela zifuna lokukhanya. Inhlwabusi nomsindo beke wamkhulu kakhulu ekhaya, izilwane ziyasondela zizofuna igazi elizochitheka. Ufice ingane yale ekhaya igwaza umuntu, ufice umuntu asikwe yibhodlela esithubeni, ufice ubaba athi uthusa umange mpama, umavele ophe ukungena igebengu la zilimaza umuntu lekhaya, imoto igingqike ilimaza umuntu. Ama result omsindo, uma kunomsindo igazi alikhishwa ukuthi ushayiwe kuphela. Ningawubanga umsindo ningashayani kodwa umsindo ube phezulu, kuzokwenzakalani? Zogingeka imoto ke. Zogingeka imoto ukuze lo msindo kuba ngiwo sewufuna igazi ke manje. Sewufuna igazi. Ningawubanga umsindo ningashayani vele ngene igebengu. Ningalimazani, ningawubanga umsindo ningashayani uvela uhlatshwe into egcikeni, wopha into ongayiboni. Yilo yamsindo kusondela izilwane seseziyacupha, zenzani? Zifuna igazi ngoba sezikhona. Ngoba sezikhona.
Sangizikhulumela izindaba lezi ngoba zizobaphilisa abanye, zibasiza abanye. So nje mengabe ninomsindi ekhaya ungazi uphatheka kabuhlungu ukuthi hey yazi mina ngifuna ukuyohlola why into zami ezingalungi, azilungi phela ngoba vela ngithi la endlini anibekezelelani nendlini yana. Senibizile wane zangena. Uyohamba uzube emfushane. Uthi usebenzisa umuthi uvela ungakusebenzeli inhlobo kanti idlozi lakhe alufuni. Nalezi ilwane ezila ziwuphophisa ngamabomu. Mawungazi isilwane siyakwazi baba ukudilute umuthi wakho uphenduke into engakazi ibe khona. Awazi khona. Thothi idlozi alufuni nesilwane siyaganga uyokhokha uzube emfushane khokha into engakusebenza enhlobo. Uthi uya kumuntu okunika umuthi kwawuyena umsebenzeni thothi inyanga iyaphupha. Njengalezi seyiphuphile nje manje egcwele eThekwini eyiphuphile. Iphuphile. Zeza ngamawala. Zeza ngamawala. Phuphekile manje. Umuntu okhonyayo manje jikelele khona uKing Bhaka manje. uKing Bhaka okhonyayo manje ziphuphile manje zeza ngamawala. Ziphuphile manje. Noma yithi sizabukezana kuyaphupha ngoba yindaba thina siphethe lento yasemazulwini asiphethe ifake yokuthi sifuna ukubakhohlisa abantu siphethe ifake thina. Siphethe ifake thina. Umuntu okhonyayo manje uKing Bhaka. Yabo King Bhaka. Tshela nje mina. Hayi futhi ngiyakhoma ngalokho cha angichomi. Ngenzani phoma ngabe ngingachomi ngiyasho nje ukuthi kuphethe uKing Bhaka njengamanje. Isikhathi. And into engaphuphi kusukela kudala ngisaseThekwini. Ethekwini angiphuphi inhlobo. Yini abangaphuphi ngoba ngiphethe into equality. Angiyikhuluma into engizoyijika kusasa. Yikama ngophakathi isibongaza bathi ngihampile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi upha kudakwe yini ingwale phoqa imiza abafakazana ngotholodwa lamentshisi ithuluza ngihambe ngifika ensimini uxamuxakile ngizoshoba kusengeseka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwathi ophathwa ikhulule kuvuka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathe lenkosazana ngokuqamuka uvinjelwa ngeke bangenze fokole ngathini mina bathini bona kunjani makusho njalo makusho njani makusho njani hayi ngithanda kakhulu bafethu uyabona nje make ngokwami wonke umuntu ongilalela ubeyofika kugcwele la ngaphakathi nike ngibone nje la kuhlala khona uKing Bhaka ukuthi ha uKing Bhaka uhlala lana mina ke bandla anginali ikamela lingangena ungahamba uzongena ngisho bedroom la ngilala khona uzongena ngisho ukuthi hayi nangu lelela khona angifihli nje mina angifihli ayikho into engiyoyikhuluma bese kuthiwa yenzakalanga akekho umuntu onomakhandakhanda ekuyothiwa into zakhe ishone phansi nyangizwa ngithini umuntu onomakhandakhanda uhambo lolu mangabe ngithi akufikwe akafiki umuntu onomakhandakhanda ngoba sisohambweni sabandawonye yabo akona ukuthi hayi umakhandakhanda iproduct no sisohambweni la sabandawonye impi yomuntu ngilwa ngidlule ngisho noma ngilwe yami kodwa la ukhona qhuzuka mangabe kuziwa la qinisekisa ukuthi uyenza bayazi esebezini mhlawumbe uzowabona ama testimonials azobe eqhuma ngalelanga so bese sivalelene sinomakhandakhanda obuwezwa ama testimonials all over uma ngabe ungazwanga eSheraton Hotel lebe sikhona ama testimonials ekade iqhuma mina kangisebenzi ngama testimonials kuphela ngisebenza ngokuthi into engisho la akube yiyo uma ngabe ngikwazi ukwenza ukukutshela into okuyiyo la how much more mase sisobabili sibhekene okwamanje umhlaba jikelele imina one record lokusho izinto zisuka ziyoba njalo suka angisho lokho ngibuye ngijike mase kuyowina njengalabo bepolitiki abafike bathi ngeke abuye Ramaphosa uzophuma ngaze ngasho ngathi ayi ngiyaqala ukuphambana nalo mjida lo ngithi mina uzobuyela uthi ngeke thema siyojomba intambo washintsha naye wathi hayi uyabuya Ramaphosa useshintshile wasupporta mina washintsha abangisupport wathi uyabuya Ramaphosa ngathi uyabona mina ngikhuluma into eyodwa nje mase ngima kuyona
Yabona engimekuyona ngithi bonke abantu makhandakanda bazophumelela. Ngiyakusho lokho mfethu. Ngiyakusho. Bonke abantu makhandakanda bazophumelela. Ingakho ngizengathi njengoba kuziwa 31 bengabe babe nawo umama naye kabe nawo ngizomenzela lo wespouse ngehalf price. 31 nje ngobe ngidedelo makhandakanda bespouse kodwa kushawa u12 ebusuku sesiphinda sisebenza ngawo ubaba bephetho wakhe uma bephetho wakhe. 31 December wonke umuntu ozaya kalungiswe makhandakanda bespouse ukuthi hayi wonke umuntu ufuna amtholele mawukuthi ubusumncanyana wakho thole wesibili uthole ngehalf price kodwa uzungathengeni udadewenu ngohalf price ungayenzi lento. Ungathengeni umfowenu ngehalf price ungayenzi lento. Ungathengeni umngani wakho ngehalf price ngiyakuthayimisa ungayenzi lento. Uthengela abantu ngehalf price uzithengela wena noma ispouse sakho only. It's either owakho noma wespouse. Akusebenzi ukujikajika la ukuthi hayi vele ikinga ayiboni awuthi ngithengele umngani wami ayisebenzi kanjalo baba. Ayisebenzi kanjalo. Futhi namaleki ilanga la ngoshintsha khona ngithi hayike namhlanje bathengeleni abangani benu ngama half price. Umuntu othathwa serious wena bese kuba ubani kuba upartner wakho la kamakhandakanda upartner wakho simthatha very serious upartner wakho noma ungamkhuluma kabi upartner wakho noma ngakukhuluma kabi upartner wakho kodwa la kamakhandakanda siyamthanda upartner wakho ngoba nihlangene ngokwakhala umuzi ningaziboni nixabana kanje nididwa ama challenges empilo nje nothing else. Njengoba ngikhona mina ngizosusa lama challenges empilo enibhekene nawo mase kubuya lo liyathando enanilokwana ngigijima ngalo finish. Siyamthanda upartner wakho ngisho angayigolozisa yena athi hayi angakayi mina uzogcinela khona ngoba yindaba unedlozi naye lizobona idlozi lakho ukuthi siyamthanda ngoba sihlonipha wena ekuthiwa wena usahlali naye bengesimthandeke nathi as long as man sahlala ndawonye nisathandana nathi siyamthanda silandela into efuna wena thina sifana nedlozi wena idlozi as long as mawusahlala nomngakho ngisho ningaxabana kanjani idlozi aliniphazamisi ngoba usamthanda lisupporta ukuthi usahleli naye nathi sisebenza kanjani. Ngeke nje sifike thina sonihlukanisa sithi ungalali naye namhlanje hayibo mnyise phezukwakhe nje hayi namhlanje na akufanele baba usondele hayibo mawusebenzisa umakhandakanda sondela impela. Uyabona lezi inkonzo kuthiwa hayi kule nyanga sizila ucansi awuhlangani nomfazi ilezo nkonzo lezo ezipromoter ubufebe lezo nkonzo ekunenyanga nje kuthiwa ungasondeli kumngakho. Lento yokusondela is not about you. Yabona it's about imizwa, it's about isidalwa esikwena, it's not about you. Uma ngabe uthi ungayenzi lento awugwebi lo muntu omtshelayo ugweba lesidalwa ekuthiwe asakhe lo muzi. Ngibeza nje mina ngisho enkonzweni thi wayike namhlanje inkonzo nje awuhlangani nonkosikazi wakho. Unkosikazi wakho uwena awuhlangani nendoda yakho. Ayisuka. Ayikho lonto. Wakhe umuzi. Once kwathi wangahlangani lapho nenziwani niyahlukaniswa lapho. Manihlukaniswa nedala zeli izohlukana. Yes. Nomuzi nwakhayo kuzohlukana nengane izohlukana. Ingakho abantu mabethandana sebelwa kakhulu endlini bayaqala bangabe sayenza sex endlini. Mabengayenzi sex baqala umnyala abhekele ekameni elilodwa kuye balaleni emakamereni ahlukahlukene. Ulele lo uyijolela neshende lakhe nalo ulele ngapha ujola neshende lakhe kodwa under one roof. Mkhuba kodwa iqala phi lento iqala kuthiwe khonto ayisebenzisini ungahlangani nomngakho fuck off ungangahlangana nomuntu enakha na umuzi. Ayisuka ningixolele bafowethu ngiyazi abanye batshela into ezinkulu kakhulu kuthiwa abayizile mina bengabuno umakhandakanda akuyonto okuthwala into eba nemigomo. Imigomo ibizwa ngezingqinamba kuba ukuthwala manje asithwalise ke thina kona ukuthwala umakhandakanda
akona ukuthwala. Kona ukuthwala nje. Ungabona isonto likubiza lingqinamba isonto. Unikwe isonto ingqinamba, ayifanele kanjalo. Akufanele kanjalo. Akufanele kanjalo. uNkulunkulu akanikezani ingqinamba. Ungakudla ukuthi into engafanele esontweni ukuthiwe ungayenzi ukuphula omunye umuntu inhliziyo. Ukuphula omunye umuntu inhliziyo. Ungebi ngoba maweba uzophula omunye umuntu inhliziyo. Ungaphingi ngoba mawuphinga uzophula inhliziyo yalo othandana naye. Ungafisi into kamakhelwane wakho ngoba mawufisa uzontshontsha. Kuzingantshintsha. Hayi kodwa ukuthi ungalali nomkakho. Ungayidli ingulube. Ungawudla ufish. Uyabona? Ungawudla ufish. Hayi suka. Bathwele labo singadlala bona. Ukuthwala leyo nto umehluko uzama ukuthwala ngezinga eliphansi phansi. Ile nhlebo bayithwalisa ingazi bakunikeza izilwane wena wazi unika isilwane. Isilwane siyashaya ngifuna ukuthi mina. Yeah. Igama ngophaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka uDakwini ingwane phunda phuqimiza abafakazana ngothola uDlametshise ithuluza ngihambela ngifica ensimini uxamuxakile ezoshuba kusengezeka noma yini ngumafavuke njengethengabane kunogwadwa obhadwa ikhulule kufuka amakhanda indlonde ngamakhanda amabili elesithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje nguqamu ngawuvinjele khohlwa ayikho into engayijabulela njengokuthi ngomhla ka-31 ngibona abantu begqoka white beqhamuka nopartner babo abanopartner. Qhamuke nje ushaya ngesithandwa sakho. Awu. Ngabe urathi kakhulu lapha. Naso futhi singaloku naso siyithi siyazi ngoba khona abantu abayithi bayazi bagcine belahlekelwa into ebezobasiza ngoba eyitshela umuntu ukuthi uhlakaniphile. Yabo. Ayihlakaniphile. Ukukholwa, ukuhlonipha uNkulunkulu, kodwa ungasale phela nawe sewukholwa njengesidididi. Una 7 years ukholwa, kodwa imali pheli awuboni ikhonto wrong la. Ulokuthi ngegama kanti awusamemeza uNkulunkulu. Lo mfundisi submitter under yena uyigangela ubasket. Wena laptop yakho kanti cha uthwele ngoba lo mfundisi under yena uthwele yena. Njengoba bethwele umfundisi nawe uthwele kodwa wena uthwaliswe lokho ukuthi wena yini wenze isilima yonke into uyibuza kule nyoni le kanti le nyoni le ithwalele uxa yindaba into zami ezingalungi khona abantu abathi mabenikelile into zawe ibhede like never before beke wayikhipha imali wanikela unikele nje yini manginikela nginikela uNkulunkulu kodwa ibhede into zami ingoba le nyoni onikela yona ithwele man. Uthwale lo muntu umehluko ukuthwala kwakhe ukukhave ngegama laNkulunkulu. Funa mawunikele ubone ukuthi hayibo nakho ukuqaqeka ungane ukunikele wena uyaqaqeka shintsha manje ungabusanikela lapho ungabusanikela. Uyabona bengabe kade unikela kakhulu. Once wanganikela ufonela ngisho uma umfundisi athi hayibo kwenze njani ngoba akayitholi le mali yakho. Khona abantu abathi mabengasaya esontweni bahambe bayovundululwa emakubo kuthiwa hayibo buyani esontweni hayi ngoba kuthandwa bona kufuneka imali yabo. Kanti imali yakho kuyona yakho kwayiwena imali yakho eyodlozi lakho umehluko uyile nhlobo ezinyoni engafuni ukuadmitha ukuthi imali yakho eyedlozi lakho uyitshela ukuthi wena ohlakaniphile kanti umuntu ohlakaniphile idlozi ohamba nalo noNkulunkulu ohamba naye nalo umuntu ohlakaniphile. Manje abantu bagcine bethatha amandla edlozi labo bewapha omunye umuntu kanti into
linamandla idlozi lakho. Ingakho ngimakhanda mawuthola ngicela idlozi lakho uphakame lona, ngicela idlozi lakho livule, ngicela idlozi lakho kube yilona eliletha amaphupho, ngicela idlozi lakho kube yilona othi mangabe uplana wena mase liyavula together with uNkulunkulu. Phakame. Usho nawe uthe ngiyabezwa kabakithi manje uthi noma uhamba uzizwe angihambi ngedwa. Uyabona angihambi ngedwa khona abantu engihamba nabo uzizwe kuthi maqhamuka inkinga usho wena kuqala uthi hayi this is nothing incane ke lento ngoba uyazizwa uhamba wedwa. Phakama idlozi lakho. Hayi mina ngabantu ngizonde mawuthanda I don't care. Ngelinye ilanga ngoba ngathi ngiyahlanya ekhanda ngoba basho bonke abafundisi abathwele nabazama ukuthwala yabo ngoba basho bonke okwamanje bengisakhuluma ngosigujana lento yegubhu ukuthi ayikho lento ngibonge futhi ngoba bamile kuyona ngoba ekuthiwa bebele begoloza bengizoze ngiveze into engafanele ngiyiveze ngowe level yami ngoba kwazi ukuthi umuntu akhiphe 200,000 ethenga into engekho. Fika umama sekuvukela amaqakala mangaka yindaba hayi besidanse esontweni wavuvukala ngabe sengiyanikela ekugcineni kodwa uyawa umuzi ingane ayikhokhile esikoleni. Lethi umuntu hayi nginikelela uNkulunkulu mawunikela uNkulunkulu nikela bese sibona impumelelo uNkulunkulu wena uma uNkulunkulu nikela. Kodwa futhi asenzeni asibone ukuthi lokunikela kuzalana awukwazi ukunikela one way yanikela wena hayi sisuka ikho lonto hayi sisuka ikho lonto kusho mina ukingibhaka onyanyawo futhi fuck off onyanyawo fuck off onyanyayo show mina ukingibhaka manje. Ekho futhi umuntu engathuba uzongithakatha ngasho ngifika mina ngathi la ngintshele mina ngithakatheki ngasho ngifika ngathi angithakatheki mina ngasho ngifika nje ngathi uma kukhona othi nomuthi waseNigeria wayeZimbabwe akeke azama ukutesta la kuKimbhaka angithakatheki. I am untakatable. Ngithakatheki mina nebe ukuthi khona ngeke ngithakathayo khona usididi DJ la ongizamayo I fuck off angithakatheki mina Shona ungaye emathuneni wonke hamba umemeza igama lami baba angithakatheki hlobo we hayibo angithakatheki ngampela angithakatheki bandla angithakatheki ngisho abantu aba 1000 bangahlangana bathi bathakatha uKimbhaka angithakatheki mina yonto okudlala. Ngiyabonga kakhulu bengicela ukuvalelisa. Hayi nginithanda kakhulu bandla ngithenja ngingene ngizozixoxela nani namhlanje ngoba izolo angikwazi ukungena ngekuphinde kwenzeke ngingangeni kulo sithathu nginithanda kakhulu. Nani futhi bandla nonke noma khanda ngiyanitshela ngenithakatheke. Uyabona nje mawusasatshiswa umakhalane wakho usatshiswe inyanga edla imali yakho uthi mawuthi hey ngifuna imali yami ithi hey khonto engizoyenza kuwena inamanga wazana nami manje ngikuthakathwe inyoni. Makhona inyanga edla imali yakho nje wena hamba ufuna imali yakho kuyona uyakunika isigubhu ayisebenzi lento ibuyisele leyonto yabo buyisele leyonto futhi mawuyibuyisela isigubhu ungalo ukuthi ayibuyisa imali yesigubhu ngoba ayisenayo iyayithembele le mali owayikhokha njengoba yadla le yakho ayikho ezokubuyisela yona yayidla yakubamba nje wagcwala nawe yabo isibuyisele lento le wabambeka kodwa ke sikhona manje noNkulunkulu ukhona nedlozi likhona usizokulwela konke yaqhopha inyoni kodwa ngelinye ilanga boyibona nayo abanamehlo njengoba yaqhopha kanje ngelinye ilanga bayibona abanamehlo izoqhopha ngebutternut uyabona iqhopha ngebutternut efakwe uthi lokunyakaza lokuluthi uthi le butternut engaba nabantu babuye babe namagangangozi madoda ukuthi awuboni ibutternut nokuthi abantu ufuna bayenze research madoda ufuna baye abantu komarket lapha emarket nje eThekwini uyabo ubatshele ukuthi hayi ngicela leli igula leli labeza ngale igubhu bokukhombisa lento encane lu 25 rand elikhulu lu 79 bese ucela upende ivanish brown ulipende
thengele ubuhlalo uthungele around ubuhlalo kodwa nje awupheli u20 wenza yonke leyo nto. Yes. Papa yini bafethu ngiyanithandi. Hayi ngiyanithanda. Ayisuka. Uyabona nje abantu bethu so ulwandle. Bazolisaka ulwandle bangabe saya kogeza bese lapho ke kufana ukuthi umuntu othuswa amanzi athi hayi angisagezi mongasagezi uzonuka. Jwa ulwandle belubathusile abantu bangayenzi mistake abantu bethi abasayo ulwandle bangayenzi mistake abaye emanzini abantu. Umehluko mawuya phatha 2 rand uphatha umakhandakhanda vele masile makhandakhanda siyakutshela ukuthi emanzini ifika uwalawule kanjani amanzi wano makhandakhanda nje siyakutshela amanzi walawule kanjani. Bayazi bonke abantu omakhandakhanda ukuthi amanzi bawalawula kanjani. Ulwandle noma yidamu noma umfula ohambayo uyazi mangabe uzoyimfula ohambayo ukuthi ngithi phatha umakhandakhanda nethawula elimhlophe bese ngithi phatha nani mawuyimfuna ohambayo noma yedamini uyazi ngeke kuphatha nani nenkukhu enjani mawuyedamini uyazi ngapha akwazi edamini ithaywe indlu idamu bathi ngokuchaza in details ilanga so akwazi ukungaphethe lutho edamini ufuna uye likhona igazi oliphethe ufike uphonse lapha bese uyageza ke wena ke yabo bathi ngiyichaza ngelinye ilanga in details so besigqoka all white on the 31 kobe khona abalingisi bama television kobe khona nama artist zoyikhipha line up 31 nje umhla 31 umuntu ngikuze ufale naqala ngezinga eliphezulu ubukhona and thanks because abantu abaningi sebekhona family from different provinces but of course our king we are coming down you know. Yes nami nje ngilindile ngezinga eliphezulu mina sengiqale kuyimanje ngiyasebenza ngilungiselela walo 31 because ngibahlonipha kakhulu abantu kobe khona ngisho abantu abezi catering ngalela langa le ngoba angifuni nje kuthiwa kupheke ihlobo kupheka abangani pheka obani ngoba ukudla kubuye kungayi yonke indawo kanti uma ngabe kuyi catering ngeyenza yonke into bangcono awukho umuntu nje kufuneka adlaza asuthi ngalela langa sengiqalile nje mina manje ngiyathenga mawungangena endlini ungayibona igross esengiyithengile ukuze kuphekelwe abantu igross enkulu kakhulu hamba nga4 rice 4 botshise 4 flour 4 sugar ababo befuna itiye 4 what kobe ngathi kuse restaurants kubantu kobe kunama stations la ngaphakathi ile ya station nalabo ile ya stations laba ile ya station nalaba uyabona kobe nama stations bese kuzoba khona enye eyobe ini smoking area ababhimayo bonke baya kuleso station bonke ababhimayo abangabhima hayibo bebuza abanye ke ngiphaka yindaba ube nomuzi omkhulu kanje usuyabona abantu abezayo akuthiwa ukho ke nomuzi omkhulu ama stations bese wenza kanjani bese ufaka itende asebenzi ngetende thina ngeke usigujana bafaka amatende nami ngizofaka itende okay khona Bhoboza bafaka amatende no King Bhaka ufaka itende angisebenzi ngetende mina itende into yosigujana nento yokhikha Bhoboza amatende thina sishaya ngamahotela noma sishaye ngeParis le ya hotel or Paris hotel hayi futhi ngoba ngichoma manga uzwe ngathi ngiyachoma ngiyaxolisa mfethu kusho ukuthi kuyayichomekela bona ngiyaxolisa kakhulu angikwazi uzongichomela la mangabe ngithi kwachomekeka hayi no ngiyaxolisa kakhulu anginjalo mina angento umuntu ochomayo kodwa nje bengidlulisa nje ukuthi alibekwe itende la kunama stations ingakho nje mama nginikhombisa stations sengilungise ngishikhishi elinye ngilakhe nje ngokusheshsha yabo ngilakhe ngokusheshsha angazi noma nganikhombisa nilela khishi engilakhe fast ekade lingekho athi nginikhombise futhi kade lingekho leli khishi ngalakha fast belingekho ngalakha fast ngiphendula wapi ufuna ukuyiphendula ke manje awonakho
khishe ngilakhe fast yasetshenzwa nje namanje belingekho lelithi nanti ngilakhe fast nanti ngilakhe fast nje strictly ngilakhela ilanga langomhla ka-31 kunama stepisi la anyukela phezulu njengoba nibothi kuyalungiswa kulungisa umhla ka-31 na kuyalungiswa yabo ilelingi yabo enye station le yabo uyaqala ukuyibona nawe le yabo enye station le yabo na athi nginyuke inkunzi lapha yabo nakho elinye ikhishi le uyanyukwa-ke la kiwa phezulu kobe kuhlela abanye phezulu ngiyabonga bafethu qhubekani nisebenze qhubekani nisebenze yabo funa ukukhombisa kanti futhi kusekhona elinye futhi ikhishi enye station le nakho nakho elinye ikhishi leli elinye leli ikhishi yabo angifihli lutho phela mina nanti elinye ikhishi leli ileli eliphumela ngapha ke leli liphumela ngapha yabo elinye ikhishi eliphumela ngapha ke yes siyakwelinye ikhishi futhi ngifuna ukunikhombisa ngifuna ukunifihlela nje mangithi siyalungisa ngidlali siyakwelinye ikhishi man yabo nje kuyakhala ama-tiles nakuphezulu la yabo ile besikhona lapha ya siyakwelinye ikhishi nakho sikaze singene la yes nanti elinye ikhishi yes yabo mangithi ma station yabo mangithi stations abanye bobehleli la abanye yabo bobehlalele la ngalela langa bobehleli la abanye ya inyama yobigcwele la abanye bobehleli la abanye behleli lapha phansi bobehleli phansi abanye mhla ka-31 bobehleli lapha abanye ya yes hawu
udlala abantu ngikhombisa ukuthi ngilungiselele kangakanani ngilungiselele kangakanani nakho ayike bobe hleli la abanye behleli lapha phezulu ama stations phela ingaka phela thina sisebenza ngamahotela i-sound system nansi hleli la i-sound system zobe ikuduma la sound system yes abanye bobe hleli lapha phezulu top roof lapha phezulu kwesilaphu la sinike kumina hayi futhi ngoba ngichoma phendule lento Ingaba ngubhaka isibongonza bathi ngihambile bathi ngibone ngizenzile bathi wathi uBhaka uThekwini imali ebhuqimisa abafokazana ngotholodwa labejesu ethuluza ngahambi nala ngilifica ensimini uxama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ya ngumfoka amakhanda khanda ya indlondle namakhanda amabili oh hey angiyivezanga ke underground khona nje underground lekhaya angiyivezanga khona ngoba kunesigodlo sakhona mawungena khona iyaphela network Mhla ka-31 kobe sihlaba ngomunye umhlathi bafethu angifuni ukunifihlela mina abantu ngibahlonipha ngezinga eliphezulu ngiyabalungiselela bengabebesa yabo ukuthi yabo nje namanje kusetshenzwa ngisho ebusuku lapha ya ngisho ebusuku lungiselela 31 yalungiselela kobe kunama sections hayi papa yini bafethu hayi aya akhambeki